Wena wa-appreciate ne? Owa-appreciate. Appreciate yini? Ungishithela. Ngishithela bani? Ubani lentwana le? Eyiphi intwana? Eyiphi? Kelvin lo. Awusho ukuthi awu-understand Hey wena. abangani bami. Wenza amasimba awuboni. Awuboni. Mamas, nawo amapilisi yabo ukuthoba inhlungu yabo. Amamazi yazi nawe ngiyaxolisa mfethu yabo mara cofa mfethu uzoba grand. Uhlezi usho kanje sonke isikhathi uyaxolisa wena. Ngiyaxolisa Ngaso sonke mfethu isikhathi serious uyaxolisa wena. serious mfethu ngiyaxolisa. Yini userious kuyo? Userious ngani? Ngokuthi uzophinda ngelinye ilanga. Azongijwayela kabi yezwa wena. Yazi ngijwayela wena. Ngijwayela amasima street. Yes. Hayi mfowethu, ngathi ngithi nje Hayi, kancane. angifuni. Tse, ngijwayela amasimba. Tse. Eh. Awufuni? Eh. Siphila ezweni lenhlupheko nabantu abangathenjiwe. Izwe siphila kulo namadoda angathenjiwe. Madoda kanti senzeni? Sinenzeni nisibulalelani? Oh Nkosi, safa saphela amaphoyisa abhekile. Mndeni wami, ihlobo zami nani bangani bami. Sengiyabona ukuthi ngizosheshe ngishone. Nize nilungisele engcwabeni lami nimbe kushone. Okubuhlungu ukuthi ngeniphinde nisangibone. Umoya wami uyokuthola ukuphumula. Ngizojabula mhla ngifayo. Ngoba sengikhathele uhlele ngithukile ngithi kazubani olandelayo. Oh Nkosi, safa saphela. Sidlwengulwa mihla namalanga. Ukufa kwethu sewayisinkwa sangemihla ngemihla, amathemba asabalele, ikusasa le-Afrika luluvindi. Amadoda kuleli zwe asaphenduka iy'lwane ey'lumayo. Ngifisa sengathi ngaba khona oyedwa amabili abangasitshela yini enzekayo. Kahle kahle yini eshodayo? Ngamadoda konakalaphi? Ngoba iwona adlwengulayo, iwona abulalayo. Angazi noma yimi ngedwa oleleleyo noma mhlawumbe ukhona obonileyo. Yigazi eligobhozayo. Amacala avuliwe, amaphoyisa asaphenya. Ekhona oyedwa osaboshiweyo. Siloko sani isibalo sezingane besifazane abadlwenguliweyo. Oh baba siza. Asisenayo umsizi. Asazi ukuthi sobalekelaphi ngoba namaphoyisa kuleli zwe awanamsebenzi. Asebenzisana nezigebengu. Abadlwengula babosha namhlanje kusasa baphume ngamabheli. Basibulala ngesihluku. Lolu daba lubuhlungu akulaleki nasebusuku. Sihlezi sithukile, silindile lwethu usuku ngoba vele liyeza lababulala abadeli. Ngisho noma ingane encane isikhala ithi uyangilimaza ngixolele mina ngenzanga lutho kepha usaqhubeka uyayinyukubeza kanti madoda washonaphi unembeza ngimbongo ehlumezekile. Stop gender based violence. Okona ngomlomo kulungisa ngomlomo.